Ingxabano ibukeka iqhubeka kuleliqembu eliholwa nguMosiya Congress of the People. Mawuzokhumbula kahle kwakha linqindi ngesikhathi kunesithangamsabe indaba esasibanjwe nguye umholi waleliqembu ngoNcwaba nyakenye eBoksburg eGauteng. Manje Ibhantshi selagcwala umoya obeyiPhini likamengameli waleliqembu uMadisha. Unobhala jikelele weCOPE Mohlapamaswi uthe isinqumo sokukhomba uMadisha indlela sithathwe emhlanganweni wekomidi likazwelonke kuleliqembu izolo. uMadisha wake wamiswa kuleliqembu ngoNcwaba nyakenye emva kokungaboni ngasolinye nomholi weqembu uMosiya. Lokhu kwenzeka emva kokuthi uMadisha eveze ukuthi umholi waleliqembu uyahluleka ukwenza umsebenzi womholi njengoba enenkinga yokugula. uMadisha nomzwanele Nhleko oxoshwe naye bachazwe njengabantu bekulindelekile ukuthi bawuthole lo mvuzo okulandela indlela abayiphatha ngayo. uMadisha kakaphawuli ngalolu daba kanti SABC isalandela lolu daba. Hope, I want to say, shall be there with you until death. Silindo kuhle ngidi indabeni ze SABC.